Baxeka ubala abalandeli bemculo kaMaskandi uKhuzani lapho wena-ke bezama ukugxeka igcoma elisha. Sanibonani kuphi nakuphi la kufinyeka lombuso njengamanje obengelayo-ke umathinto wagcosa intombi zimqomela amehlaka abanye zibaqomela imali uthebokazi sangamasani sekhoma vile nayifica social ngayitshela ngathi mntana umuntu onqomela nonkomba uyitshelana lazo kungangenzona ngangaba yini ngane zakwethu kuphi nakuphi la kufinyeka lombuso njengamanje ngicela uma usuku lakho lokuqala la subscribe share uphinde comment okhuluma konke uma usubscribe usukwenzela ukuthi kube wena oqala thola ama-notification uma-ke sikufakela ividiyo ehamba phambili. Abalandeli bakaMaskandi kakhulukazi abakhuzani bagxeka ubala nangala bayasha abahlaziyi bathi ayikho into egxekekayo kwi-albhamu kaMthandeni ubambe yonke i-content akaculelanga udlame njengoba sazi-ke ukuthi uKhuzani uney'ngoma ezinamandla kakhulu uma ngabe kuculwa udlamini njengoba kuculwa le ngoma le Thawubambitshe nale enye ethi Umqhele Nethawula kanti-ke uMthandeni ubambe kahle i-content abantu bakhala ngokuthinteka ey'ngomeni zakhe ayikhiphile nokuthinteka nje ey'ngomeni lezi ekuyizona nemiyalezo zidlulisa imiyalezo eminingi zithinta abantu abaningi okuchaza ukuthi iyona nto ebalulekile emculweni kaMaskandi. Bayakhala kakhulu abantu ngendlela-ke uMthandeni enze ngayo. Asizukudlalela iy'ngoma kodwa-ke baningi abantu abancomayo uma kuwukuthi awusikholwa thina noma ukholwa ukuthi sichemile gijimile laphana-ke ku-TikTok ulandele-ke insizwa zamaskandi iqulu nabomfokasi besi laba esijwayele ukubafaka la nabosiqiniseko esijwayele ukubafaka la nabomceza esijwayele ukubafaka la ufike ubabheke ekuyibona abantu abamakiwe kakhulu abama-main target ukuthi-ke bazothinda ngabaculi bamaskandi bahluleke bancama ukugxeka i-albhamu yakhe uMthandeni laphana ngezenzo zakhe ezinhle nomtalapho oklini ongaphoxi umuntu kodwa-ke kuvuke nje ukuthi mina ngamdweba lo muntu ngimhambise kuthisha ngithole konke kanti-ke uzokhumbula ukuthi uphume ne-challenge-ke yokudweba laphana uThibela bese uhambisa kuthisha afika ngimakele-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngane zakwethu ngiyafisa ukuthi uma usuku lakho lokuqala la subscribe share uphinde comment ungakhohlwa-ke ukwenza okukhulu ungifollow ey'nkundleni zokuxhumana ngabe-ke uTikTok uFacebook uphinde kuzoba iwona u-Instagram kuzoba i-WhatsApp number uthi @GulovaTV kanti laphana-ke ku-WhatsApp uthi 079 841 41463 079 841 41463 lapho khona-ke ufuna ukuvezela umsebenzi wakho sikusiza ngalezo ndlela. Siyabonga.